ngisakuboni nguwe ngempela na ngabe nguwe nomathemba iwele lathemba angisaboni besikhula ndawo mhlamba ngisaboni nguwe ngempela na ngabe nguwe nomathemba iwele lathemba angisaboni besikhula ndawo. uNomathemba bekuyenye yezintokazi. uNomathemba la kweyami inhliziyo ebenendawo yakhe. Ungidumazile kuNomathemba uma seguquka phambi kobuso bami. Abantu bebebhekile bebenokukhuluma bekhohlwa ukuthi mina neyami inhliziyo noNomathemba uneyakhe inhliziyo. Angikwazi ukumvimba uma sefuna ukuhamba. Kepha nami ungidumazile uma sejika phambi kobuso bami. uNomathemba kweyami inhliziyo usanayo indawo. Yize kodwa seshintshile. Abantu banokukhuluma amagama befuna ukwabelethisa mina ngayo uNomathemba. Ngiyadumala ngawe Nomathemba. Wena Nomathemba la eroundini ubukade uyisibuko kwezinye zezintokazi ezisakhula. Namhlanje isibuko esimbi Nomathemba kuzona lezi zintokazi. uNomathemba uguqukile. Weyami inhliziyo ushintshile uNomathemba. Unokushintsha ke nyaka nonyaka uNomathemba. Nomathemba weyami inhliziyo udale imbobo engasoze yapholisa umuntu Nomathemba. Bengikuthanda Nomathemba. Mhlamba ngisakuboni nguwe ngempela na ngabe nguwe nomathemba iwele lathemba angisaboni besikhula ndawo mhlamba ngisakuboni nguwe ngempela na ngabe nguwe nomathemba iwele lathemba angisaboni besikhula ndawo. Salut to snomza. Ngiyazama ukuthi